Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu, umngwenya-nkomo uSivukazi Mvuleni, intokazi zazalwa uMamkhize. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivakashele usisi wami ozongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani, engabe usehilile yini futhi sawubona. Kanjani mama? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami. Ngicela igama nesibongo nanokuthi ubuya ngokuhlala. Okay, unobuhle Gasa ngiphuma eMlazi. Okay. Yilapho Yeah. ukhulele khona? Ya ngizalelwe khona nje ngakhulela khona solo kungihlala khona nje. Okay. Beyinjani impilo usakhula? Bengekholona la kancane. Bekwenzakalani? Nje umuntu isimo akhule ngaphansi kwaso sikhule nje singekho ekhaya mhlambe singathi liyakuthola konke likudingayo yabona. Sikhuliswe nje abazali bebephanda kanzima ukuthi basikhulise yabona. Kodwa ngokuhamba ke kwesikhathi neminyaka nokukhula nokuhlakanipha hayi ke akusafani nasekuqaleni. Bekumndeni omncane noma omkhulu? Somndeni nje omncane ekhaya, besomndeni omncane owehlalela nje le azange sikhule mhlawumbe nezihlobo, cha somndeni nje omncane nje. Oh, okay. Yeah. So wagila ngani ke izanazo? Kwenzakalani? Yeah, lento lena it's not really a laughing matter mengicabanga ikhona lesasilonda lesasingazange siphole yabona. Shothi yabo ekhuleni kwami bengiqeda nje isikole. Bengingasho ukuthi bekilo mntana lo obehlupha yabo. Ubehlupha ndlelani kanjani? Ubehlupha angizothi ngashaya ngena mhlawumbe estagini yabo. Oh, okay. Bengihlupha uzula bangani yabona. Ngahlaleka endlini. Ayi ngahlaleka endlini. Ngahle ngathi nje ngahlezi ngisemgwaqeni. Yabona? Engathi ngahlezi ngisemgwaqeni. Ayi ngelinye ilanga ngangikhulelwe mengikhumbula kahle it was 2017. 2017 khulelwe 6 months pregnant. Ngiyacabanga le ndaba sekuzoba umntwana wami wesibili lo. Abazali bami ke okay kokuqala bavuma phela. Hayi. Wesibili usuzoyibonela sisi. Usuzoyibonela wesibili ubaba wengane akayingeni leyo yabona. Hey khona ukuthi dinga imali one. Yes. Lo mntwana phela uyeza. Sengibala inyanga nje afike lo mntwana I'm 6 months pregnant. Mina afike lo mntwana imali ikhona. I'm desperate. Angizazi ukuthi ngizothathani ngibeke phi ngenze njani. Yimlo. Ngangine-file ngangiphatha ena zonke izinto zami qualifications yebo. Konke ngithi hayi ngiyaphuma namhlanje ngizimisele. Ngiyaphuma namhlanje ngiyofuna amatoho. Yabona uma futhi engazothi uma ukhulelwe ingqondo buyihambe yabona angisho ingqondo yahamba nje. Uyahamba Nkosi yami. yahamba ingqondo ukhulelwe. Yahamba ingqondo ukhulelwe. Ngiyabuka nesimo sami la ayisibi naso. Ay phuma ekhaya. Thatha isigubhu sama sathapha wena ngiyasitshontsha naso yabona. Thatha isigubhu sama sathapha. Faka amanzi ngiyaphuma angizazi ukuthi ngiyaphi. Ngithole sengise Beach Front. Okay. Yashisa ilanga. Se Beach Front. And kule minyaka ledlulile bekukhona kakhulu lento ukuthi angazi uma uyintombazane ungasolwandle attract abantu besilisa kakhulu yabona balezi inhlanga futhi lezi ezinye. Yes. Yimlo ngise Beach Front ngiphathe nase isikhwama sami nefile yami ngqokile ingubo yami ngiphethe nesigubhu sami. Hayi le moto idlule okokuqala hayi ngayinaki ngitsho mhlawumbe nje iyangishayela nje ihuthi. Iphinde futhi kwesibili ibuye inama blade ngitshela ukuthi namanje ngisayikhumbula. Because lento le into engasoze ngayikhohlwa ngiyazama ukuthi ngihile yabona kodwa wonke ama details akaleyo langa ngiyakhumbula. Buye le moto umlisa waseNdiya yabona. Wasendiya. Yes. Oh, okay. WaseNdiya. Kungasolutho nje ngiyacabanga nesimo sami uyangibingelela lo mlisa ngivume nami. How uyapi? Kuyibiki budwa lami hayi ngihambe ngifuna umsebenzi kodwa manje nisimo esikanje ngikhulelwe phela angifuni mhlawumbe into yamanje ubone ukuthi ngangisangana ngifunele into yokuthi bese ngitetile yabona. Hayi asilomlisa ngene emotweni sixoxe. Ngene emotweni. Hayi sixoxe nalomuntu ngitshela kanje. Futhi nje ngokukhulu ukushesha hayi kulungile ngine site. Ngiyaqasha ngingaqasha. Ngithi no ungathatha igama lami ama details ami ubhale phansi ukuze mhla sengitetile ungithathe. Athi ayinokhuleka ngiyakuthatha ngiyise esayithini lami ngiyise ngibonise nje lapha yabona. Futhi nje nami ngingasolutho hamba imoto.
Uyabona uma udlula eSibaya Khasini, kukhona indawo la kuphela khona izakhiwo kube into le oyimoba. Okay. Ya. Ngiyabona hayi siyahamba nalo muntu lo. Kanti asisafiki la siyakhona. Sesigene sidlule eSibaya Khasini manje sesigene ey'mobeni-ke manje. Qalela uthi uvalo, yabona? Uthi uvalo. Ngiyabuza kanti asisafiki la siyakhona. Abejike ngena ngaphakathi ey'mobeni. Hayi bo, yabona-ke ngaleso sikhathi. Phakathi ey'mobeni? Phakathi. Hey. Ngaleso sikhathi yabona kwangifikela ukuthi yabona manje ngiyavulela imoto ngiyaphuma. Futhi kunebhodi ngaleso sikhathi ngiyabuza hayibo cela ukuthi ume-ke manje ngiphume. Kuvele kube khona ibhodi nje elibhaliwe construction ahead. Libuye-ke ithemba, yabona? Libuye ithemba asho naye uyabo sesiyafika. Libuye ithemba. Kube khona lithi crema-ke le ndlela ongene kuyona manje i-creme. Angene yabona wenza amajika amaningi angene kule passage bese ngene khona phinda futhi angene ngo-right yabona. Uthe esengene okugcina wangena ngo-reverse la ngena khona. Akazange nje angene nje ukuthi okay wa-reverse wangena. Ngisamangaza ukuthi kanti asisafiki yini la kule site yakhe. Abephuma ngale. Okay, akho umuntu la semobeni kukhala iy'nyoni kukhala iy'nyoni phakathi. Aphume lo baba. Ngale ku-driver's seat phuma. Athi nawe ngaphuma ngalapho. Yimi lo ngiyaphuma ngishiya ifoni ngishiya yonke into yami la. Isikhwama sami, ifayili yami nama-documents sami ngishiya yonke into la. Ngiphuma nesigubhu sami hamba kuphela. Bese sinamanzi. Ngiphume ngiyangale phela ngithi mhlawumbe hayi njengoba ethi angize ngakuyena mhlawumbe sesiyawokha mhlawumbe sesiyafika la siyakhona. Ngijikela indoda. Hayibo. Ngijikela indoda yomndiya. Cela ukuthi ungithinta. Ngithinte. Thinta ini manje? Isingezansi sakhe. Hayibo. Hayibo kanjani manje? Hayi ngeke ngikwenze lutho nje ukuthi nje ungithinta kuphela. Hayibo. Yazi ngadunyelwa ngangazi ukuthi ngizokwenza njani-ke manje lana. Ngama, yazi? Ngama ngathi hayi ngiyanqaba. Hayi umuntu ongcono-ke wabelehlisa ibhuluku selehlisile ibhuluku manje. Ngithi ngiyibuka nalento lena. Hayibo. I've never been so traumatized empilweni yami. Ngithi ngiyibuka. Nomkhaba omngaka. Indala le ndoda indoda nje indala and uma uthi wayibheka kwaphela ihlo leli mengiyibuka nale ndawo yakhe ethi ngithinte uyabona ukuthi inani ngazi ukuthi inani yilonda or yamakhathi yabona or something. Ayimebona ukuthi akwenzeki lokho. Ngizokhala kuzoba la ngikhona. Sithinta mina-ke manje. Thinta mina faka lo muno wakhe. Yabona wenzela ukuthi isho ukuthi ave akhiphe udoti wakhe lo kuyena. Baqeda kwenza lokho. Okay. Donsa le ndwangu yakhasula ngayo ayilahla khona lapho phansi. Hayi angenelanga. Ngesihlalweni sa drive. Ngasikhathi athi mina angijikele ngiyongena ngale kwi-passenger seat. Kwathi nje ukujika kwami ngithi ngiyovula isicapha abeshaya imoto. Hawu. Wayeshaya imoto ngasala ngimile. Into nje ayenza wa-wave. Yabona sesikhathi kwakhona ukuthi hayi ngangayitshela ukuthi hayi khona into embi yenzakala la. Bethi mhlawumbe uyabuya. Yabona uzoma dumbfounded ungazi ukuthi uzokwenza njani. Ifoni ushiyile emotweni, ifile ushiyile emotweni uphume nesigubhu. Uphume nesigubhu. Phela lashisa ilanga. Gqoko lo phaqa phela ngikhulelwe. Ngiyake ngama laphayana lento le kumina ayikangeni ukuthi kwenzakalani yabona. Ngithi mhlawumbe uyabuya lo muntu uyabuya. Kodwa ngathi bengibheka isikhathi esihamba akabuyi. Hlanhla leyo nje imoto iyale ngayibamba number plate. Ngayibuka number plate. Kwathi la kubuya khona umqondo kumele lapho. Ngakha ngejubane. Sengihamba la kade ngihamba khona-ke le moto la ngibuye khona ngibona indlela ukuthi okay ujikile ka left wangena ka right ngihamba kanjalo-ke manje. Ngathi ngiphakathi nathi ngathi kwafika ukuthi ngena ngaphakathi emobeni usuka la kuhamba khona imoto vele ungena phansi. What if lo muntu uyabuya? What if lo muntu uyabuya uyakubulala noma wenzani la? Angikaze ngikhale kanje empilweni yami. Yabona uhambe sithi uhambe ehlathini ongazi ukuthi uzofika emgwaqeni la khona khona imoto. Esikhathini ngalezo khathi lisakhona ilanga? Lisakhona kodwa sekuntambama. Okay. Sekuntambama. Ngahamba emobeni kwathi la ngifika khona emgwaqeni la kuhamba khona imoto. Abantu abami phela baxaye lo muntu lo ozofimisa nje la esigangeni kanje. Wese ukhulelwe lo muntu. Ngake ngayimisa izimoto zingami
khona into ethi nje uma ebuya lo muntu Nkosi yami angificela uzongenzani. Kwaze kwaqhamuka i-truck engathi nje ngingena kuyona yami ngathi ngingena nje ngabe ngicela iphepha. Angizange ngikhulume ngabe ngicela iphepha nepeni ngabe ngibhala number plate. Ngichazele kulo ubhuti wangaphandle ke naye. Ubhuti wangaphandle. Ngabe ngimchazela hayi sahamba igarage amakulona khona angazi ama-BP garage ngakhona ngala Isibaya. Ila fema khona nhlanhla leyo khona imoto bamaphoyisa eme lapho. Singene achaza udaba akhulumeki manje kumina. Achaza udaba angishiye emaphoyiseni ke lapho. Ngithi ukwehlisa umoya. Ngichaze ukuthi kwenzakaleni. Abuze ungasifisa yini lapho kuleyo ndawo ngithi yes nginganyisa. Siphinde khona. Into esayifica lapho safica le ndwangu le ayisebenzise yona ebufakazi. Ngafica le ndwangu le angithatha ngisa eDurban North. Angithi phela ngihlala ngakhona vele mina. Police station ngasibenzisayo ilawa ngala eThekwini. Ngithatha amaphoyisa ngisa eDurban North la ngafika ngakubhala khona ke i-statement yonke into nje yenzakalile. Ngahlala khona kwaze kwafonela amaphoyisa ase-Durban Central. Kwayiwona aze afike angizongilanda khona ukuze icala libhalise ngapha eDurban Central not eDurban North. Ngabuya bengisusa lapha eDurban North amaphoyisa angilanda angisa straight e-Eddington because ayengazi ukuthi kwenzakaleni because angikwazi ukukhuluma kahle yabona. Angikwazi ukukhuluma kahle yonke into nje ngikhuluma nje ngiyasheshisa ngiyahlanganisa. Angisa isibhedlela eDington. Ngalala ke khona ke. Bengifika eDington ngicheck okay. Angizange ngenzwe lutho. Yabona ababona ukuthi angizange ngenzwe lutho. Ngenza i-test ngitshela ukuthi ngilapha ngenziwa i-pregnancy test. Pregnancy test? Yes. Kwathiwa ngihambe ngiyocama. Oh, okay. Kwathiwa ngicama I think i-procedure or something. Kwathiwa ngihambe ngiyocama. Ngitshela ukuthi indlela engangihlangene ngayo ngathi mengichama kuphuma u-positive. Sengikhohle ukuthi i-pregnancy test le akuyona i-HIV test. Angikhayizanga futhi kanje. Angikhayizanga kanje. Ngisibona manje sengisaphike i-HIV. Umqondo awubuyi nje fast. Awubuyi umqondo. Ngiphethe le test ithi positive ngicabanga abazali ngicabanga. Leso sikhathi phela sasingajwayeza ukuthi i-HIV kanjani yabona. Sikwakusabheke nje ukuthi ngikhala kwathi mengithi ngitshela unesi hayibo nesi na. Athi unesi man angithi ukhulela ngikhulela. Pregnancy test nje le. Kwayikhanda kubuya umqondo ukuthi konje. Indlela engitraumatized indlela engitraumatized ngayo. Indlela engine-trauma ngayo. Ngalala khona eDington. Ekseni lelo phoyisa leli lalingilandile. Lingilande eDington siye office lapha eDurban Central la ngase ngikhalmise ngikwazi ukuthi ngikhulume kahle ke lapho ke. Siya khona lingibusise kahle. Ngichazele ke story ngichazele. Bese lithi iphoyisa. Yazi into engizoyenza njengamanje akuvumeleli ukuthi ngiyenze. Kodwa ngoba istory sakho angisiqala ukusiza endaweni efanayo futhi yabona sinto ngizokukhiphela i-docket. Ngizokukhiphela i-docket ngikubonise. Ungitshela ukuthi lo muntu ozovela kuyena yini lo muntu. Wathi melikhipha i-docket. Wathi melikhipha uye lo. Ugqoke the very same sunglasses ile bhluke lakhe lamasosha ugqoke shothi uniform yakhe phela le yobugebengu. I think uma ngaphosisi ayi-3 ama-cases uba ye-wanted akatholakali. Lintshela iphoyisa ukuthi futhi ube nenhlanhla uyashintsha lezi ndawo kodwa usebenzisa wona umoba but ashintshe iy'ndawo. Kwesinye isikhathi kuba thola ukuthi ungene ku-left kwesinye isikhathi angene ku-right yabona. Kodwa nje uyi-wanted akakatholakali nasesiphingo nakhona. Kazokwenzelani lokho? Utargetha amantombazane yabona. Targetha amantombazane isesiphingo uyakwenza iseThekwini la kakhulu nje ngasolwandle uyakwenza. Ayi okay ngoba selikhona phela ithemba manje ukuthi hayi lubele lo muntu at least khona isithombe sakhe. Unfortunately abakwazi bathathe ubufakazi belinye icala balisebenzise kwelinye icala yabona. Akwenzeki. Hayi phoyisa lingihambise lingise ekhaya. It's a pity bekufika ekhaya xoxa yonke lento. Akekho noyedwa wayekhona. Angithi ngangihlupha phela. Ngangihlupha phela ekhaya bazi ukuthi hayi lo uyahluphela nje vele yabona. Afika lo ubhuti lo ngisile phoyisa afika achaza udaba nangu ubuhle kanje na izolo kwenzeke kanje phela ekhaya abangithola ifoni number nendiyi phela.
yabona. So bazothi ngephi. Chaza ubhuti ekhaya, chaza yonke into. Ayi, khabethele ngabandayo nje. Bamtshele nje ukuthi hayi uyahluphela lo. Leyo nto nje ayikho, sho sebedelela madoda nani. Nobhuti-ke ayikho into azoyenza naye ukuthi abakhonvince yabona. Kwase kungimina. Ayi, okay. Kuhambe-ke isikhathi siyafonelana-ke uyangitshela uyangi-update yabona ukuthi hayi kwenzeka kanje. Sihamba isikhathi lutho kuthula. Ngelinye ilanga angifonele ufune ngize ngizodweba. Okay. Lo muntu lo ufune ngimchaza dwetshwe. Fike lapha yazi uchaza umuntu kuvele ngingaphumi ngisho nakancane lo muntu lo omchazayo. Kuphumele nje omunye umuntu. Yabona? And awukwazi kuzosetshenziswa sona sketch lesi esishow wena not esomunye umuntu or i-picture because fortunately la abanye baba nema-pictures-ke abanye. Mina nje kwakuyilesi sketch lesi engisichazayo esingaphumanga silo muntu lona. Ukuthi kwagcina kwenzakalani-ke angeke ngisho kuze kube namhlanje. Kuze kube namhlanje nje kusathulekile kanjalo ukuthi watholwa noma ngatholwanga angazi. Kwakulimaza kangakanani lokho? Kakhulu. Kwangilimaza kakhulu ngoba especially into nje la ngaqala khona phathi kabuhlungu uma ngichaza udaba lami phela ngifuna ngiyazi ukuthi ngichaze yonke into eyenzakalile. Kufanele ngikhulume naleyo muntu ukuthi wangifaka umuntu. Yabona ukuhleka amaphoyisa. Ukuhleka amaphoyisa akakwenzanga lutho umunwe nje kuphela yabona. Bona bakuthatha kalula nje lokho. Aba-understand ukuthi wena bowufilani ngaleso sikhathi. Ngampela yangihlumeza kakhulu ukuthi angiphindanga nje ngathi hayi ngifuna umsebenzi noma ngithembe yazi ngisho ukuthi yabona nami ngibona umndeni angifuni ngisho ingane encane yabona into ethi ndiya nje empelweni yami ngisho ngathiwa ngiyibonaphi angiyifuni kwangilimaza kakhulu kodwa ngibongeke ukuthi at least ngaphuma ngiphephile ngoba kwazi ba ukuthi ngangiyotholwa nginjani lapha uyabona. Awukazi ucabanga ukuyobona i-psychologist? Angikaze ngaphandle nje ukuthi angikhulelwe isikhathi ngasesikho manje nomntwana wafika konke nje lokho angikaze ngavele nje ngathi hayi kulungile sho kwakuvele kufuneka ukuthi kube njalo kudaliwe yabona. Ngabonga nje ukuthi akazange angirape or angibulale impilo yaqhubeka ngathi njengesifundo yabona. Ngathi ngoba phela nami ngangisayinganyana nje ngasho ukuthi ngangisayingane. Soka lapho ngeke uzungithole mina olwandle ukuthi nje ngiyathola nje ngiyahamba nje angizazi ukuthi ngiyazi yabona. Kwangivula cause ngangumuntu ngangithanda ukuya olwandle ngizula olwandle ngangithanda ukuzula olwandle kodwa ngagcina ngci ngalelo langa ngagcina ngci yabona. Kwaba i-eye opener nje la ukuthi hayi kukhona futhi okukhulu okuzokwenza umqhubeko yabona. I'm sure isenzeka namanje leyo nto leyo yokuthathwa kwabantu behlukunyezwa eindaweni ezisithakele la kungekho khona umuntu ongathi uma uyakhala ungaziwa umuntu. So umuntu sewaqondana nesimo esinjalo ungathini kuyena? Okusasekusha kuyena angakadluleki kalula. Ngingam-advise ukuthi athole usizo olu-professional. Ngingam-advise cause akusiyinto ongathi izoyidlulela yabona. Akusiyinto ongathi izovele idlulele nje cause uhlahla ucabange yabona khona izinto ukuthi what if angizange ngenze kanje ngabe kwenzakalani abona Sihlonda lesikunwa lokho into ekulimazayo into engazange yenzeke yona ekulimaza kakhulu. Lo what if lo yona ukubulala tu yabona yikona okubulalayo. So ngingamtshela umuntu ukuthi akathole usizo akhulume futhi lento ayikhiphe ngaphakathi. Mina ngitshela ukuthi ngiqala ukuyikhuluma namhlanje lento ngiyaqala ukuyikhuluma cause ngizothini kubani athini yabona. Ngiyaqala ukuyikhuluma akakhulume whoever oke waba lesimo lesi akhulume athole usizo yabona ukuze izodlula lento lena. Uzizwa kanjani nje manje nje bathi ukhuluma nje ukonyuluka into oyichazayo ukuthi sinesikhathi yenzeke? Isinesikhathi yona ngingasho ukuthi nje ingxenye yami ngaphakathi ikhululekile yabona. Ikhululekile cause bekukhona ukuthi ngizijudge mina yabona. Ngizijudge mina ukuthi into engaka yabona ngoba phela bengisabi ukuthi mengikhuluma yabona abantu bazongibuka kanjani noma ngazange kwenzeke phela okukhulu kodwa abantu bayajajana bayakhuluma abantu ukuthi hawu vele shuthi ngoba phela babazi ukuthi hawu uyahluphela ke langani yabona. Ayi wayivele kufuna lokho yabona. Umuntu angasicabangi isimo owawukusona ngaleso sikhathi angasicabangi. And most yabantu abahluphayo namhla
sebehlupheke lokho okuserious bebhekene nenkinga besakholakala Exactly. abalutholi nje usizo Abathola usizo. ngoba vele baziwa ngokuthi okay lo Vele into yakhe Into or yakhe. unamanga yabona. Akukho lula nje bengisho nje ukuthi ekhaya bazange bayikholwe leyo nto. Ngoba ngase ngisikenge ngampela bayitshela ukuthi hawu lo uyakhava yabona. Kwalona iphoyisa balikholwa ukuthi iphoyisa ngampela yilona leli. Mhlawumbe i-boyfriend yakhe izomkhavela yabona. Kanjalo nje. kona-ke kungconywana manje enhlizweni yakho Akufani sekwehlile. akufani ngoba phela ngokukhula yabona ngokukhula siyakwazi ukuthi izimo ey'thile siqondana kanjani nazo akufani nasekuqaleni yabona. Xa ngawukuthi mekungase kuthiwa mhlampe ngiyambona lo muntu angiboni ukuthi ngisangadinwa ngandlela engangidinwe ngayo ngalesa sikhathi lesiyana. Sekwehlile manje. Sekwehlila kodwa khona isilonda esingasoze saphela. Into engasoze yaphela ngoba ngangihlupheka yabona ukwazi ukuhlupheka kwakho ukuthi uthemba umuntu noma phela kwangamele ngoba umuntu engangamazi yabona. Kodwa ngenxa yokuthi ngangi-desperate nako ukuthanda imali kodwa ngeke ngisho ukuthanda imali because ngangenzela umntwana. Ngenzela ingane ngicabanga ukuthi izofika kunjani le ngane la kodwa imali imali. Siyabonga kakhulu nje ukuthi ube nesibindi sokugonyuluka ukuthi kwenzakalani. Ngifisela inhlanhla kona konke. Ngiyabonga kakhulu mama. Mbukele lapha ekhaya sicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare ngiyenzela kakhulu. Bye. Hayi. Is there blood?